ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Sawubona mbukeli lapho ngasekhaya ubukele Uhlanga Media, sitholakala lapha ya ku YouTube. Qinisekisa ke ukuthi ke uyasenza isiqiniseko sokuthi makuthi uyaqala nqa namhlanje ukusibukela uyawuncafaza ke noma kanjani ke usubscribe ukwenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi uzohleza uthola ke lokho esikubiza ngokuthi ama notification. Yini ke notification? Lokho uvele ukuthi nje bhanya makwenzekile ke safaka something noma saposta something noma sa uploada something ngaphansi kwe channel kuHlanga Media, uzokwazi ke ukuthi ke uthole noma ngabe yini esiyifakayo bese uyakwazi ke ukuthi ubukele. Qinisekisa ukuthi usokade wasubscribe ukuthi uyabatshela nabanye ukuthi hayibo ake nihambe lapha ku Facebook niyobheka nifike nibhale nje ukuthi iqumba amaqumbana sika nizobona lapha ya amazwibela nje Uhlanga Media, niphinde nihambe futhi niye ku TikTok nifike nibhale nithi Uhlanga Media nizofike nibone futhi amazwibela ayo njalo futhi Uhlanga Media, khona nizobona ukuthi ke sesihambe saze safika phi. Namhlanje futhi sinolunye uTalatiya futhi sinolunye uTavatava, mina igama lami ngothabisa uqumba amaqumbana laqumbise lesele lentaba umbhinyiliki intaba the beyivimba ngapha yaphuma ngapha bathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha umavinjwa nge1000 umavinjwa ngestina suka sinibingelela bukhoma yonke indawo la kufinyela khona ke lo mbukiso obhanyabhanya. Namhlanje ke ake sihambe siyobheka futhi estudio ukuthi uTavatava lunjani. Xebu siphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya, igama le show yiwhy mina kana igama le channel Uhlanga Media. Qinisekisa ukuthi uyawuncefaza lapho subscribe mawuqala nqa namhlanje ukusibukela. Dadewethu siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Ninjani body? Siyaphila. Hayi siyaphila. Udadewethu ubani igama nesibongo? Igama uZinhle wakaKhanyile. Oh ngwane siyabonga ukwazi. Sifisa ukwazi kabanzi ngawe dadewethu ngoba kunomuntu oke wasibhalela lapha wasixoxela ngawe, so siyafisa ukuthi nathi ke siyibuzele kuwena kunokuthi silalela umunye umuntu ekhuluma ngayo ngoba kungenzeka ukuthi kunezinto akayikhulumile kanti mhlambe wena akawuzazi. You understand? Okay. Yeah, but so buza nje general questions into engatheni just ukwazi into efana no myself. Okay. Awuna nkinga ne? Ayikho. Ngifisa ukuthola la dadewethu ukuthi ukhulele ekhaya kanjani ngoba lento ye background yomuntu ibalekile khona uzokwazi ukuthola ukuthi njengoba kwenzeka le ndlela ekwenzeka ngayo njengamanje mhlawumbe ngenzeka ukuthi inakwe ukuthinta ibackground and stuff, you understand? Ukhulele emzini kanjani noma nobaba ukhula kanjani? Khuleni kwami ngikhule abazali bami beshadile. Kunikhaya nje nomama nobaba, siyingane sibathathu. Okay. Mina ngipartner ndawo khona ubhuti omdala mase kuba khona umunye ongilamayo. Kuye kwahamba ke isikhathi bahlukana kabazali ngezimo engengikwazi ukudalula la. Yeah. So emva kokuthi bahlukane kabazali ayakubanga lula. Akubanga lula ngoba phela bese sazi ukuthi ekhaya khona umama khona ubaba bakhona inkinga engihlangabezana nazo, ngiyazi ukuthi ngiyobikela ubaba. Manje ke kuhlukeneni kwabo umunye wahamba uhlala late nasasala noma. So kunzima ke njengoba ubaba engasekho ngoba phela naye siyeza ukuthi kukhona abanye yabo asewusekhona. Manje usaba ubaba mhlambe kunina njengokuthi mhlambe kube khona ukuphosa naye itsesivivaneni ma kukhona la dingeka khona. Hayi uyaba nje ubaba usawubaba wethu nje uqothi ukuthi ke phela ke ngoba nizathi ngiyazazi khona leyo ndawana engimbambele yona kodwa yena ayi ubaba oqotho nje ma khona sikudingayo uyaphosa nisifuna ukukhuluma uyalalela kuyikona ukuthi nje akekho ekhaya endlini. Ungathini uyibona njani le setup yokuthi uma ngabe abantu bekade bendawonye sebeqhelelana mhlambe more especially ezinganeni kuba njani because wena uke waphila nabantu abashadile waphila futhi nabo like bahlukana uvele ukhona umehluko bendawonye noma bengasekho ndawonye uba ngakanani kuba njani nje ukuphila? Ngiyakuzwa ukuthi uthi kube nzima. Ngifuna ukuthi sivezele umuntu mhlambe ongakafiki emshadweni onengane othandanayo nobaba wengane ukuthi makwenzeka behlukana mhlambe nazi izinto ezike zenzeke mhlambe ungathi yini mhlambe ebezenzeka sebehlukana noma yizini ebekade zenzeka futhi besathandana. Okay, ngizosebenzisa experience yami nje bhuti. Yes. Bathe mebehlukana abazali ngoba ngaleso sikhathi bengisake varsity bengakangena emsebenzini bengisake varsity. So ekuhlukaneni kwabo
kwangiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba bengumuntu oclose kakhulu nobaba. So engasekho ke ekhaya akasekho umuntu engizokhala kuyena uma naye ngapha shuthi phela isithandwa sakhe seminyaka sebehlukene naye yambotha uneyinkinga akasangeneki usehlala ethetha uhlezi onolaka yonke leyo nto. Nathi ke sigcine sesingenayo umuntu ukuthi sesihlangabezana neyinkinga evasithi sikhulume naye sagcine sesiholeleka ekutheni umuntu ke abambe ngapha utshwaleni. Mina ngasho nje ukuthi ukufika kwami ukuthi ngize ngiyephuzeni izinkinga zokuhlukana kwabazali ngoba nami ngangizama into ukuthi phela kwehle izinhlungu ngagcina ngilokhu nje etshwaleni phezulu kwesimo sokuthi mhlambe mawusuka ubona umzali wakho noma uma wakho mhlambe ekhala ephatheke kabi ezinye izinto mhlambe nawe bezifike zikulimaza befike zingilimaza nami lezo nokuthi ke phela abangani benginabangani ukuthi sonke siphuma emakhaya nabazali bobabili sekuyabe iskimini sekuyimina manje yabo manje angazi noma abangani basangangishisa the same way noma yabo yonke le nto ngoba phela kuyenzeka abangani bahlekise ngeenkinga zasekhaya yini khona kumngani wangenza njalo kodwa ke asikho lapho wahlekisa ngaso nje isimo sokuhlukana kwabazali kodwa ke sengadlula nami kadlulisa. Okay, njengamanje umuntu osebenzayo ya ngiyasebenza manje ngiyafisa nakho lokho ukuthi ngiphinde ngakudalula la kodwa ngumuntu oqualified ngeziko. Okay, like awufuna ukudalula umsebenzi owenzayo? Ngifuna ukudalula umsebenzi. Okay. No, ngiyajabula dadewethu ngijajuliswa ukuthi ukona konke kodwa ufundile and futhi uzimisele nokufundisa abanye abantu mhlawumbe abangakafiki enkingeni engicabanga ukuthi nabo kukhona bazokuthatha lapha nalapha entweni othe wayikhuluma. So ngifisa ukuthola ukuthi ukufikelwe wena mhlawumbe ukuthi ngelinye ilanga nawe uqalelo wakho umndeni. Ukhona kodwa into ongayifisi leyo nto. Bakhona abantu abangenandaba ukuze umuntu esifazane ethi mina nginandaba nakushada. Hayi bakhona uqinisile bakhona kodwa mina ke ngiyafisa ukuthi nami ngolunye usuku ngibe nomndeni. Kuyimanje nginayo ingane vele. Nginayo ingane vele manje. Ya ngizogcina lapho kamanje. Kodwa nje nami ngiyafisa ukuthi ngibe nomndeni wami nje. Umuntu onengane naye yena usenayo empilweni. Hayi. Akasekho. Hayi akasekho empilweni. Okay. Asabambisene sekhona nje ezubaba wengane. Ingakanani ingane? Ingane ina 4. Ina 4. Alright. Ubuyekeza kahle. Esekhona ubaba wengane eduze kwakho. I'm sure besike sibe khona lesikhathi la khona kuzoba khona wena naye nengane. Uma ngabe ubuka manje kungasenzeki kanjalo ingane kwenzeke ibe nawe iphinde ingabi nawe iphinde ibe naye iphinde ingabi naye iphinde ibe nawe but lento ukuthi beyijwayele ukuthi ibe nani nobabili naye ibe khona ibe ingane kube yifamily ubuka ingane yakho njengamanje awuboni nako mhlawumbe ukushayeka okuthiza. Hey uthi inzima ke le topic esingena kuyo manje inzima kodwa ke eqinisweni ukuthi ingane iyadinga ekhaya nabazali bobabili ukuze izokukhula nayo ibe ne lifestyle ebalance kahle. Ngasho ukuthi ingane noma isayincane kodwa ngasho phela ukuthi naye yaba nembuzo ukuthi ubaba kanjani ngoba besike sibe ndawonye kubuye ihambe kiyohlala noma ekhaya. Ukuthi nje itopic engathanda ukuthi so njengamanje ingane yakho ihlala kuphi ihlala nawe ihlala ekhaya? Ihlala noma eMthwalume since mina ngiseThekwini ngokumsebenzi. Ekhaya eMthwalume? Ngapha nje South Coast. Okay, ngiyakwazi ngithi nami mangisuke ngekhaya ngidlula ngakhona ngaseMthwalume. Ngiyakuzwa but ke ngicabanga ukuthi njobe ula into esengqondweni kakhulu ufisa ukwazi ukuthi uzeleni futhi umuntu okubizele la ubani. Ngicabanga ukuthi sekuyisona isikhathi sokuthi sidalule kodwa ngaphambi kokuthi sidalule ngiyafisa ukuthola ukuthi kusukela ku1 kuya ku10 ngokuthembeka onako nokuphila kahle nabantu ophila nabo ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10? Cela uzipho 8. Cela uzipho 8. Uhayi uthokoze ncishe. Ngumuntu nami nginamaphutha kuyenzeka endleleni nami kube khona into engibanyathelayo yabo so angikho 100% ngakho ngizine ku8. Alright. Angikho bad angikho futhi too good ngiphakathi nje kahle. Okay, umuntu okubhaleleke seswami nanga ngasibukele lapha kulesa screen. Ngibingelele babukele emakhaya. Igama lami nguLindo Kuhle ngwakamthabela. Ngisengigcine ngokubhalela la akuhlanga media ngokuthi ngidinga ukuthi bangisize ngoma wengane ogoloza uyanqaba impela uyaphetha ngokuthi ngibona ingane ngibe nengane yami angazi izathu iziphi mhlawumbe namhlanje ngizogcina ngokusithola kodwa
Angazi noma uyamazi indadewethu mfowethu. Ngiyamazi uLindo Kuhle. Ubaba wengane. Oh. Okay. Ukhala ngokuthi ingane akakwazi ukuthi ayibone ngesizathu sakho. Angihlanyela. Wathi uyakuhlanyela. Uyazazi uLindo ukuthi yini ayenzani. Yabo masikhuluma ngomuntu oyinje bhuti wami, sokuba ngumuntu njengolindo. Yabo uLindo kubo ke shuthi ba right kubo. Ba right baya afford nje kubo. Ngisho ukuthi uLindo is spoiled brat. Basazi spoiled brat singafune kwenza lutho. Afune kwenza lutho. Mangeza kwayena la manje ngimbuza ukuthi yini angayikhomba ukuthi yaphuma ephaketheni lakhe eyenzela ingane. Ngeke azayikhomba, ayikho into angayikhomba. Zonke izinto ezisuke ziphuma kuKalindo zisuke zenziwe uma wakhe. Ayikho into angayikhomba athi na into ayenzela ingane. Uyangidida manje mase ezongibizela amakhamera ezothi mina ngimnqabela nengane. Uyangihlanyela kahle kahle uLindo. Uyigcine nini ingane mhlambe ukuyibona mhlambe noma ukuthi hayi angimazi yena ukuthi ugcina nini ukuyibona kodwa uma wakhe ingane uke wafika nje cathi last month wafika wayicela ingane ngoba kwakhona iphathi yayikhona lapha wayilanda ingane yayikhona ingane ukuthi yena wayibona noma akayibonanga angazi ngoba mina naye sisakhuluma communication sithola through uma wakhe noma ukukhuluma noma njengoba kade nithandana benihlala kanjani? Njengoba bade sithandana bhuti wami ngiyamthanda uLindo mangikhuluma iqiniso namanje sakhona leyo nto ukuthi ngiyamthanda uLindo kuyikona ukuthi kuzongisiza ukuthanda umuntu njalo ngizwe ngazi ukuthi ngiyaphela mina ngizwe ngathi ngiyaphela ngoba manje yonke into emjolweni wethu bibheke mina ama finances yonke into mangithi yonke into ngisho ukuthi yonke into bibheke mina kwayena beqokiswa yimina eyindoda beqokiswa yimina indaba yokuya kuma dates indaba engasayazi leyo ngagcina kudala esangishela indaba yama date nakhona kwakuyimali yamawakhe la engikhipha ngayo indaba yama dates angisayazi yonke into nje enziwa amakhaphuli into engasayazi leyo mina besenzela yena nakhona mangimenzela angangisanganeli kanje bhuti ngisanganela uLindo uyezwa wendliwa yimina la besihlala khona besihlala kwi-apartment yami hlala kwi-apartment yami kurenta mina kugrosa mina imina okhokha ugesi khokhela amanzi yonke into benziwa yimina ngivuke ekuseni ngihambe ngemsebenzini ngimshiyulele ngiyabuya akekho hambile nabangani bakhe bama Uber hambe necard lami kuyoswipe mebuya ubuya akayiboni into wrong uzokwenza ama excuse awumsangano nakhona into engayizwa kuyimanje mina imoti yami ngisanda kuqeda ukukhokha iloan engangiyithathile ngoba wahamba wayophuza ngemoti yami wayilimaza mangithi ngiya ku-insurance kwabanza i-research babona ukuthi kahle kahle umuntu abasephutheni imina nakhona kwavela ukuthi imoto izishayisa nje ilimali kwangadrive mina wakudrive bani uLindo and into ewumonakalo kakhulu abawenza ukuthi imoto leyayilimaza waqhamuka ngemuva yena washayisa imoto lengaphambili sekumele ngikhokhele ngilungise imoto yami naye nalenye imoto kumele ngiyilungise phela nami i-income yami kumele ngenze izinto lezi zasendlini nginengane ngoba phela yena akazi ukuthi unengane angithi wazi ukuthi ingane ngoba kumele ize kuyena kodwa makumele khishwe imali akazi kumele ngilunge ngikhokhele ingane ezikoleni umalume yonke leyo nto ngirente imali ayikho uma wakhe kuyenzeka mhlawumbe afake isandla Lindo uyafaka isandla lapho nakhona kumele ngize ngiyilwe mele ngize ngiyilwe kuliwe ekhaya kumane bekhumbula ukuthi hayibo kwambe phela kukhona ingane kumele yondliwe uyangiqaka ke mina manje mase gijimela ndamakhamera why pho isibhalela lo muntu enenkinga uyasangana akasile lo muntu ekhanda ayo yabo lo muntu uyahlanya into engicasula kakhulu bhuti wami ukuthi ngisamthanda angazi ukuthi kanti lolu uthando angazi noma ngizothi ngangidlisiwe noma kwenzakalani dadewethu uthando lusenhlizweni umuntu alivele nje uvela ukukusasa songasamfuni you understand ku right ukuveza lokho ukuthi usamthanda and uyena ungafuni ukushintsha but wena umnikezile isikhathi sonke you understand ayikho into engamenzela ngayo uLindo ayikho into engamenza uLindo ngisho ianda bethengelwa yimina
i-under le ahambe nekhadi lami ekubangani bakhe eyovele umalume lapha. Angithi phela mase kuyiwe lapha sokukhona nezinye ezincanyana mana emva kokuthi uyobheja ngeimali zabo. Uyilungisile imoto waphinde futhi waphinde wamnika futhi. Kanti ngiyahlanya ubhuti wami ekhaya. Angithi phela bese siba nengixabano sesiyaxabana manje kubangwani kubanga imoto yami. Mase ngikuveza lokho ukuthi hayi ngeke ngikwazi useyosebenzisa ukuthi mina ngiyamncikisela ngoba nakho mina izinto zingihambela kahle mina zingamambeli kahle kanti uyena ozenzayo. Mana wesisi ulindo ukhona. Ukhona la e-studio. Ukhona la? Yes. Ukhona. Ngiyacela ngane kwethu ukuthi simnikeze ithuba mhlawumbe ke simuze ukuthi uthini because nimbekele kude nje nami ngibeke duze kwami. Okay, anginankinga singamfaka kodwa. Ngoba phela vele usekhona ngifuna ukumbuza futhi yena uthi umsangano wani lengilandela ama camera. Okay. Ngoba phela uyakwazi ekhaya inamba banazi inamba zasekhaya. Cha ucela usibizelena. Mfowethu kunjani? Siyaphila njani? Siyaphila mfowethu. Mhlambe nje just ukubuyela emuva kancane. Ngimkhombisile ivideo dadewethu lapha kulesa screen. Waveza ukuthi uyakwazi waveza ukuthi ubaba wengane yakhe but bafuna into engiphethe kabi ukuthi esevezile ukuthi ubaba wengane yakhe usengivezela nezinye izinto futhi wena akwazi uzuzisho ziningi izinto ezikuveza njengomuntu ongeyena ubaba right ezikuveza njengomuntu ongeyena uphathini alright uyabo because ziningi izinto angibalele zona nami ezingenza ngizibuza ukuthi pho kungani kuwena obhalile you understand but lilonke ngiyafisa bafuqale ngithole kuwena ukuthi yini ekwenza ukuthi usibhalele bese ngikwazi ukuthi sikhulume siqhubeke siye phambili usibhalelele nje usibhalele nje inhloso yami le ukuza la ekhaya iyodwa futhi wami mhlawumbe uyangizwa nawe nangu uzi akafuni ngempela ukuthi ngibone umntwana uyambalekisa mengimbonile ngimbona ngoba siqhame sithi qhamthushu ekhaya khona sefika noma uyayibona into engishoyo mengithi ngiyamthinta yena angisamthole efonini mekuweza ukuthi eyami le number engimfonela ngayo uyayidrop ifone ayiblock manje ngithe nakho ngicele nina ngizokwazi ukuthi ngigcine ngihlangane naye impela ngimbheka nje mhlawumbe yena usezongitshela kahle ukuthi yini inkinga ngoba sikaze sixabane akaze kwenzeke lutho kwabe phela leko naloko phela kwi relationship kodwa nje ngibona ukuthi sengaze lokho nalokho ini kwi relationship uyayibona namanje bhuti lokho nalokho ngiyakhuluma nangu ngingena emlonyeni ngicabanga ukuthi bafanga sifuna ukuthola ukuthi yini ekuyiyona ngithi uthi wena kwaba naloko yena sebuza ukuthi ke yini lokho naloko yini bhuti wami i-relationship lo muntu i-relationship yami naye akusiyonyaka owodwa yabo kusho le relationship yethi indala kusho mengathi ngithi ngichaza izinto ukuthi nako kwenzeka kodwa ngibona ukuthi mhlambe sengathi uyangala angiblock ngale ndlela angasangifuni ngayo ngingasathona nje isiphethe sami sengane yami imali nini ngikhuluma nawe kwakunini nje ngikhuluma nawe ngezinto ozenzayo awuzazi wena into ehlali ngitshela ngazo awuzazi ngiyakusukela ngicela ungiphamisele umoya yazi ngeke ngawuphakamisa umoya ungilandela ama camera ukuthi ngizobuka izwe lonke uzobukisa ngami uthe ekhaya bazothini abangani bami abantu engisebenza nabo uthi bathini mina ngicela ukubuza bafowenu ukuthi sikhona nesandlo sifaka mhlawumbe enganeni since unengane nazo zinto mhlawumbe isandlo sifaka ukuthi no khona la ulekelela khona nawe njengobaba hayi ngizoke ngizwe bhuti wami ngiyabona ngisakwazi ukucommunicate naye bengingakazi ngisebenza kodwa bengithi menginawo amaswidi ngimnikezele ngimama naku lokho kumntwana mapha amaswidi mapha ikhona ingane yakhuliswa ngamaswidi yazi bafo mina ngisho into kanjani ngisho into njengokuthi uthengele ingane impahla ukhuluma ngamaswidi uthengele ingane impahla mhlawumbe ulekelele mhlawumbe kodwa ingane iyagula imali kadokotela ingane ziyagula mana uthi ngiqale ngibuze uyasebenza ushuthi bhuti kusho uyasebenza bafo cha ngisebenza bhuti awusebenzi uyakufuna ukusebenza akufuni ukusebenza lo akufuni ukusebenza imiphi imizamo sowake wayenza ethinta ukuthi ufuna ukusebenza bhuti yabo menginawo mekhola ama center khona nomama kuthiwa imiphi imizamo soke wayenza ekhomba ukuthi ufuna umsebenzi wena ngiyatrader bhuti utradeani utradeani leyo mali yomtrade yini nje ongayikhomba enganeni yakho uthi nali ijezi engathanga ngomtrade
kusho ukuthi mekungakahambi kahle kusho ukuthi kumele ngingenze Kuyoke kuhambe kodwa kahle-ke kuwena. wena nawe Kuyoke njengoba kuhambe kahle njengoba nawe bhuti Kuyahlanya uyinsizwa lo. yakwenu kusho ukuthi makubheda kuwena ephaketheni kusho ukuthi kumele Yiloko uhlale kwabheda ingane ina 4 years manje ayikho into ongayikhomba uthathe Mhlawumbe ngowena. sibheke angithi ma ungitshele manginamanga ma utrader uthatha imali onayo uyifake Ayithatha imali. emtradeweni ebese uyatrader ebese iyaphela imali uphinde futhi uthole enye uphinde uyifake sekwake kwenzeka kodwa mhlawumbe ekutradeni kwakho wawuthola umvuzo ukuthi uyatrade mhlawumbe wawusebenzisa kwabonakala ukuthi oh nali ibhodlela lithengwe wena ngenxa yokuthi Ibhodlela latshwala bhuti. Ngabe latshwala ke lelo bhodlela ukhuluma ngalo. Mengathi ukhona nami umvuzo engangafila ngathi ngaba proud ngawo lo ngaqala utrade ngokuthi phela uya trade uyaba namathemba nawe uyakwazi ukuthi ukuzama uphinde uzame uhluleke uphinde uzame. uke wahlala nayo Zindla Yebo ngeke ngahlala naye isikhathi eside kakhulu. ekuhlaleni kwenu nobabili yini wake wayenza endlini nanihlala kuyona wazizwa ubaba wathi no man ngifike nezimbali namhlanje ngifike nethini la fish sadla Inyona. yini wake wayenza Bhuti bengenza sengamana khulume nje Uwenza bengenza ini? bhuti. Buwenza ini? Bengenza kakhulu njengoba ngisho ukuthi angikaze ngisebenze. Ubuwenza ini? Njengoba ngingakaze ngisebenze kusho ukuthi mekukhona lo madlala engitholile umama usho ukuthi umama njengoba ehlela yena uthi angikaze ngimjabulise. Kusho ukuthi umuntu omubi nje Usashela, usashela. Kusho lo 5 years sesihlale kuwo phela uphinde ukhumbule ngakwazi usafunda. Kusho ukuthi njengoba kusho ukuthi mina ukumjabulisa ngagcina sisafunda. Kusho ukuthi usho njalo. Kusho ukuthi kahle kahle lo 3 years no 4 years wonke behlali nje engathandi. Kusho ukuthi lonke lo 3 years bengiphoxa. ngicela ukubuza ukuthi ngiyam-understanda lento esho ngiyafisa ukubuza something kwezinhle ukuthi njengoba uhleli naye nje akukho nokugodwa kodwa bekukujabulisa nje just bokuhlalela uthando. Ithi ngichazele bhuti wami njengoba esho nayo sisahlangana sisafunda eVarsity ngeke ngakusho lokho vele. eVarsity sisafunda ngishilo ngathi kubo ba right. Kubo bebenokumnika imoto, umnika imoto, wayilimaza imoto yakubo. Kubo behlupha udla imali. Utha lelo. Ngasho. Angithi ukhulumile, angithi bakunikele ithuba lakho. Yebo sisi. Edla imali enza konke baze bamduba kubo. Bamduba kubo ngayiqeda iqualification yami ka graduate ngathola umsebenzi. Yisoka lami ngiyalithanda. Ngathi ngoba babe akahlangani kwenu usahlanganisa. Ibuzohlala nami. Ubuzami. Waqeda yena. Ubuzami. Fika ke sahlala ke endlini. Ngimnomuntu ngithi ngimenzele learners. Ufuna ukumenzela license. Nakhona ngiyamncenga ukuthi phela nawe ke iba nento ephathekayo ke at least njengabanye abafana nawe ukuthi noma udrive imoto kwa imoto yami nje wayilimaza akana license yonke leyo nto learners expire bhuti inkinga wona bhuti yaqala lapho aqala laphi yaqala lapho uthi ekutheni nje kulimala imabavu ya expire kanjani license i-license i-expire kanjani engabe ukwenza ama lessons ukwazi ukuqhubekela phambili wenza license boyagoloza lo ngimuncenga ngimshiya endlini elele ngiyavuka ntanta nabangani bakhe wawumkhokheli ngangimkhokhelile ama lessons yebo hayi bafowethu na ufuna nanokuthi unelearners nje bhuti kwakuyimini i-expire nje imina ufunani kahle kahle bafowethu yini nje uyifuna mhlawumbe empilweni ukuthi hayi ngifuna ukwenza lokho ufuna ukwenzani because ngoba phela nakubo babemdubile usanda kubuyela manje nje kubo ngoba phela nami sengize ngathi hayi no ngikhathele phela hayi ngeke bafowethu ngeke phela ngifike kondle indoda fuze ngabe uyena inhloko yalapha endlini ngitshela ukuthi mina zingangi wrong nje yonke into engangiyenza phela bafowethu la nje basila sokhuluma ngezinto ezrongo zenzile because sifuna ukuthi uyilungise musa wena ukuthi sikutshela ngabo wrong bese wena uthi wena yonke into awuyenza uyayi wrong wasanga ukuzoncoma wena la sokulungisa mina no angifuni ukunconywa namfowethu ufuna senze njani ukunconywa angithi iphutha liyenzeka wona bhuti ufuna ngitshela uma uphuma lana bafowethu ngicela mana bafowethu ukinqila imoto yasisi wayilwazilungisela wakinqila imoto yakini bahlupha kuba baze bamduba wadla izimali zasizakini wajika futhi emva kwalo kwadutshwa kini wabuya emva lezi zinto eziningi kangaka usuzenzile ubona ukuthi amaphutha wonke lawo wena mfo ubona ngathi yini mhlamba sithi mhlamba wena bhuti wena ufuna ngitshela ukuthi amaphutha akho ngawabala ukuthi hayi lamaphutha ami lawa njengoba kwamangithi maningi kusho ukuthi awami nakhona lawo maphutha ami kusho ukuthi afanele ayikho afuna ukuyivuma lo yahlanya lo imake bafingano ayikhokhela like kephi khona uhlawulile kephi khona ngisengizohlawula ngani kodwa mfowethu ngoba uyasho nje noma ukuthi imake phela ufuna ingane akahlawulile le ngane wena ufuna ukuthi le ngane ithathe ingane yayilethe kuwena
angifuni ukuthi ilethe kimi kodwa ingane angibe nayo iaccess kuyo awuyingani kubo ngoba ingane ekhaya uyakwazi ekhaya sengizofika ngiqhamuka emzini womuntu sengipampatheka nje ufuna kwenziwe njani hlawula ngifuna ukuthi ingane mengicela ukuyibona angithi le ngane yami lo muntu uyayisanganisa ubani ozohamba lapha ubani ozohamba ayolanda ingane ayolanda ingane ayilethe kuwena wazobaleka bo uba ufuna la hamba lapha abuye nengane azonikeza wena uyamnikeza imali ya petrol uyamnikeza imali ukuthi ahamba ayolanda yeke imali ya petrol kanjani kwalo khona lapho ngizofika enyelela kanjani kuyena yeke imali ka petrol lo muntu akafanga ngisho 500 ukuthi ingane at least ngithengele into ezomphako uhle okhulumayo efonini iyavalwa emtholo uma ukwazi kubo wazi kahle ekhaya lo manje pho yini uthi angiyele lapha kuleya muzi ngipampatheka ngishone khona awukho ke serious ngengane yakho futhi awukho serious ngengane yakho uyahlanya wena uzela kuwena ngokwakho ufisa ingane ukuyibona kanjani angifuna ukucommunicate nayo mama phela ngisamthanda phela ucommunicate naye anginasikhathi samathando la ngiyezwa bafuthi ukuthi ufuna ukucommunicate naye but ingane ufuna ukuyibona kanjani eyiphi indlela ocabanga ukuthi ngakusebenzele ukuze ubone ingane ngokwakho angisakuzwa kahle mfo ufisa kwenzekeni ufisa yena akulandele ingane ayilethe kuwena aphinde ayithathe aphinde ayiphindise ufisa kwenzeke kanjani mengithola access kuyena uthi ngimcela ilande ukhulunywa ngengane yakho la wafaka mina manje kanjani wena ngifuna ukuyibona ingane ize kimi uba uzokuletha wayithatha wayisa ku ubani okumele kulethe uthi yena wayithatha ingane wayisa beyiveli kade ihlala lapha besihlala nayo hayibo lapha ekuhlala khona bekhokha ba bekhokha bani bekhokha yena mama ngithi ubesebenza alright usebenza mina bhuti ngitshela ukuthi bengingamela ngikhokhe ngithi ngoba nawe mama akasebenzi ngeke ngondlela nomuntu ongasebenzi njengoba ngingasebenzi mina sekuliphutha uyindoda Mhloko yomuzi uyabona ukuthi kodwa unezinto ongaziboni bafeza ukushaya hayi kanikhulumeni naye khulumani naye ngibona ngathi khona lo muntu manikhuluma naye vele kungena ngapha kuphumelele ngibona ngathi bafi understanding awunayo kahle hle akahlawulile njalo ngikhuluma ngokuthi uzongibukalisa nezo isikhathi bafuka uqala uzibuke wena kuqala ubuka amaphutha akho ngaphambi kokuthi ujaje abanye abantu okokuqala unengane emzini nomuntu awuhlawulile lapha kulowa muzi ulanda ungahlawulile lapha kulowa muzi futhi ingane kawuyondli khona ungayondli kanjalo ingane uma wengane yakho uyakondlela ingane yakho ihlezi kahle nogogo wayo futhi uyigadile ukuthi angimele ngiyibone angaqedi akumele uyibone uyigadile ugogo wengane kahle futhi ayikho inkinga you understand wena uzanyiwe ngelicense wenzelwe lenazi yagoloza uya expire ulalela kwayimoto ungifake igweletini imoto amfake igweletini wabulala amagama nje wazi ngisho amagama imini you understand wena kahle uwena because of lo muntu esifazane you understand so angisho ukuthi konke lokho kwenza ukuthi ingane ungayiboni phela nawe zenzele indlela yokuthi ukwazi ukubona ingane zenzele indlela ungakhuluma naye ayizwa yonke lento ayishoyo nawe at least ake ugibele itekisi mfethu uhambe emthwalo uhambe uyobona ingane ngeke uzuqoshwe sowufikile bafuna angathi uzobona ingane yakho ubazokuxosha uzobona ubazokuxosha ngoba uyaziwa ukuthi wena ubaba wengane ukhombisa ieffort ukuthi khona nginje ngingasebenzi but ingane yami ngizothini mase ngifika lapha bhuti yeke ukuyicabanga lonto ama excuse bafo wena hamba uye khona ufike ubone ukuthi uzokwenzakalani khona ungacabanga ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ungakafiki khona makwenzeka yeke afuni ukuzwa unje ngiyavuma lento eyikhulumayo ngiyayizwa uyayibona ngiyayizwa into esho ukuthi angiye khona lapha ngizibonela mina ngithi usho njalo ngithi mangifika lapha ngifike ngiphathiswa kwenja njengoba naye ngenzini sesokhuluma masebekuphathisa kwenja ke okwamanje bakakuphathisa khona ngiphathiswa kwenja enza into ubani uphathisa kwenja enza into right hlawula kumele ngitshela usethole enye indoda okay ngoba lokho solongo nje kwaqala imoto emva kwalapho kusho ukuthi wathola indoda enemoto ke yena bengizosithatha isikhathi senye indoda ngibe ngondlana nawe imoto bengizosithatha isikhathi senye indoda ngiyasebenza ngondlana nawe ngisithatha imoto ishayelwa umuntu onelicense nomuntu ongenayo ishayelwa umuntu onelicense wena ushayela imoto yakho uzuyilimaza wona license chaza ayayingekho bhuti yayingekho ilicense kwakwenzakaleni izishayisa uma ngabe seyilimazile imoto uma ngabe soyilimazile imoto yakhe kwakumele ilungiswe uba hayi bemoto bhuti phela uma ngabe bafo kwakumele mengabe seyifile imoto yakhe ilungiswe uba ayimele ilungiswe yimina ngoba yelinyazwa wena ngithi yalungiswa uba yalungiswa uyena uma okay lapha ulibona iphutha lakho lapha hayi akaliboni nje sankwankwaza nje akaliboni ngiyazi ukuthi awusebenzi but awuliboni iphutha lakho akaliboni iphutha phela ukuthi imoto ilimalele ezandleni zami ekubeni awuna license kufake nalo yebo alright uma ngabe awubuze bhuti ukuthi izishayisa nje kwakwenzakaleni wayekwesiphi isimo izishayise wakwesiphi isimo awuphuzile
under influence of alcohol noma nje wawukade ungaphuzile wawubhekile nje ngawo wonke amehlo kodwa kwenzeka iphutha Angithi uyashayela nawe. yebo Mushayela wawuphuzile noma ungaphuzanga cha ngifuna ukuthi ungizwe bhuti. wawuphuzile Waphuze noma ungaphuzile. Ungaphuzile bhuti. Kwakukhona nebhuthini. Kwakugcwele nebhuthini. Ngangiphila saka bhuti. Kwakugcwele nebhuthini. no asicela siqale siphendule lo mbuzo wazi bese uyaqhubeka Kwakugcwele nebhuthini. Kwakhona utshwala bhuti. Oh okay. Qhubeka. utshwala Qhubeka. Bhuti ngicela ungizwe. Nangu mama ukhona. Ukuphuma kwami endlini mengithatha imoto yakhe aqedanga nisho 4 hours. Nisho 3 hours. yazo ebavu yazi wena awuhlukile wena nomuntu ozothi lo muntu angimmithisanga ngoba ngilale naye round eyodwa lento efuna ukuyikhuluma into efana nalona Asimusuqhubisa. angiziqhubi Kwenziwa awukwazi isibonelo. bafuna ukungitshela ukuthi le moto less than 4 hours ngabe seyilinyazwe Ngithi ngikilize ngilinde ngoba ngisakhuluma indaba ama-hour ngithi angiphumanga nesikhathi eside ukuphuma kwami endlini ukuphuma ngoba ngithi ngiyoqalaza igenge mangiphuma ngiqalaza igenge ngifici inathile uyayizwa into engishoyo mina athile igenge wena mfo ngithathe emotweni yazi abantu abaphuzile bayahlupha imoto ayilimalanga kakhulu yathinteka nje la kubhampa la ngaphandle Hey. yabona kuwena Hayi. kuwena ngoba una imoto ayilimalanga kakhulu Uzoyazela leyo nto engenamoto. ukhanga futhi ukuthi ilungise Ana license. Uzoyazela yonke lo. wena ubuka ngeso lomuntu nje awubuki ngeso lomuntu Uqala- omnikazi uqala wemoto ngamehlo. nomuntu ozoyikhanda Ungathi amanzi ophuthu uyaqala nje, uyaqala ukuthi ngane le. understand waqala ngamehlo and wesiphathi mina bafinde nginyanyisa ngawo nengicasula ngawo njengoba sewufikile la Akaliboni iphutha. ile nto ukuthi iphutha lakho awuliboni Akaliboni iphutha. Ucabanga ukuthi lo muntu wesifazane uzobuya kanjani Ngisho kuyobuza e-dealership ukuthi mhlawumbe ngabe malini ngibhalile la ekhaya ukuthi ingane ukulungisa. yami ngiright mengayiboni asisho ukuthi bafo ngithi mina kuwena ngincama amaphutha bafo uthi ku right ingane yami lo Webhuti lo muntu lo ulindo ngisanda kumtshela ngithi mebona ukuthi ngathi ukumnqabela kwami kuyamsinda akangise enkantolo. Akangise enkantolo abose enkantolo icala lizompheka noma azomvumani. ngeke le nto Akangise enkantolo. uthi ngenkantolo Ngobani? Ngobani? ngisamthanda ngithi mfowethu Ngobani? Angithi ufuna ukubona ingane yakho wena. ngimbophe kanjani lo muntu engimthanda Akaboshiswana la kusakuthathwa icala ukuthi icala uyaluwina noma awuluwini. Asikabophisani. Welindo Siye enkantolo. uyazi lindo ukuthi kuyenzeka nihlukane nomuntu nithandana ngathi uyamthanda naye uphushile wathi uyakuthanda but nihlukene yazi nihlukaniswa yini nihlukaniswa ukuthi wena ukwazi ukubona iphutha uma wenzile iphutha nihlukaniswa ukuthi wena awufuni wena ukuba indoda ugqilazeke uzame ukuze ngelinye ilanga nawe uzoqhamuka na something kuyena njengomuntu wakho ukuthi naye something engibuye nayo ngiphuma kozama naye something yengane engibuya nayo ngiphuma kozama yini osokuwafika nayo uthe ayikho into osokuwafika nayo ingane yakhe ayazi lutho yakho ngaphandle kwalabo sweet oppies okugabisa ngabo ukuthi wena sokwafika namasweet ngicela umtshele dadewethu ukuthi yini ekwenza ukuthi uqhele eduze kwakhe khona mhlambe ezozwa kahle metshelwa wena Lindo uyazi nawe uyazi ukuthi ukuthanda ngisakuthanda kodwa ngeke nami ngikwazi ukuhlala uthandweni olungiqedayo phela mina ngiyaphela mina isiphaketheni ngiyaphela emotionally angisekho right ngoba nami ekuqaleni ngisaqala ngikuthengela izinto ngangenza ngoba umuntu engimthandayo ezisikhathi sihamba ngiyabona no lo muntu urelaxile wa relax Lindo uyazi nawe lokho yakwazi nawe lokho ukuthi wa relax ngoba ubona ukuthi okay ngisebenza kahle ngiyakwenzela izinto anginankinga kuhamba kwangigqilaza yabo sekungigqilazile mangithi ngikhuluma nawe awuyizwa into engiyishoyo uyadakwa ngihambe ekseni ngiyabuya ntambama agciniwe endlini mama buka awungitshelela kule minyaka esengikwazi yona njengoba imhlanu ungitshela ukuthi kube bekusebenza mina kule minyaka ususebenze ngayo abafabona ke singakhuluma asikwazi bafu ukukhuluma ngento engekho awusebenzi awusebenzi bafo awuyazi nokuthi njani i-payslip ukube awusebenzi ukube la sikhuluma ngawe ikhona ingane la kumele iphile uyahluleka wena uyahluleka bafu afuni no phela webafu ukutshele ukuthandana nomuntu akuvuka ukuthi mhlawumbe uya excel mengabe inhlofozwana naye so ucabanga ukuthi ke so uphumelele ihamba ibangelide kabi lento inde kabi yakhiwa la yalekelelwana kuyabambisana ukwazi ukuthi yonke into singasinda mina ngingeke ngumuntu wesifazane umfailile bafu kumele ngithini mina abangani bami makuxoxa ukuthi amadoda ababenzela u1 no2 no3 ngithini ngithi imina omenzelayo ngiyislima ke phela shuthi ngilapho ngiyislima wena kahle kahle bafo sekumele futhi mina sekumele manje ngikhavena mangifika kubangani bami ngithi hayi nami ulindo ungenzela into ekuthize ngiqamba amanga ngoba ngenzi ngilokhu nje isithunzi sakhe
yena konke lokho akakuboni Bafusile mangikhuluma usilimazele naye wena into kungena ngapha kuphuma ngapha ayikho nje into engisayifuna ehlangene noLindo mina ngisazibuza ukuthi usibhalele Ngiyambona namanje wena Ngiyambona yini namanje. ubhorekele kuthina wena uzobhalela Ngiyambona yini manje. ubhorekele kuthina wena usibhalele leni ngifuna umntwanami enza into right Lindo ngokukhuluma naye kanje ufuna yini ufuna ingane yakho wena wena bafo shona wena ukuthi wena bozikhumbulela nje intombazane ukuthi bofuna akafuni lo ingane yakho akafuni ingane yakho awuyifuni ingane bafo uma kuwukuthi uma wakho uyakwazi ukuthi ingane ayicele kubo kwentombazane ifike futhi ingane angithi ingane bikhona kimi la simanto ephathini angithi uma wakho uyaziyela hamba uyolanda yini enzima lapho umfo ngifuna ukutshela ukuthi ungayingena into yabafazi bemehlangene Owe. mina njengoba ngiqhamuka ngiphusha ikhanda ngiye Ayikho uma wakhe serious lo ngengane. njengoba engangifuni kunje kumanje yena ufuna ungitshela ukuthi uma wakhe khona into azoyizwe ephuma kimi manje ebafo yabona nje yabona mina kusho bafo kahle vele kuba ngumuntu omubi njengoba ngumuntu omubi nakuwena mase ngumuntu omubi ngicela ukubuza bafo kuwena okubuhlungu ukubona ukuthi nje ngisamthanda wake waya kubo uyocela ukubona ingane na angazi ngemva manje pho yini ube nemicabango yokuthi mangase ngifike khona azofike kwenzeka ukuthi yini bengakazi bamxoxa uma wakho ngoba awuhlawulile uma wakho usisi ngeke ngakhuluma naye behind asine ngitshela ukuthi uma wakho wathi ngabe uyahlawula ngeke azayenze lento ngoba ngabe uqhubeka nokutiketisa ufuna ukusebenze wena uyihlawulele awukwenzi kodwa wazi ukuthi responsibility yini webhuti yabona mosungu yabona ukuthi ngake ngayeni kubola ingane buti lo muntu phela ukuthi sekuphela iminyaka singahlanda wonke into yamanje nje mhlawumbe inyanga mhlawumbe ibackwards la mhlawumbe ko 6 months angithi nje manje uyakuthanda ngiyavuma but manje uyasho ukuthi se right ukuphila nawe ngoba wena uyahluleka ukuba yilo muntu amfunayo ukuthi ube uyena kusho ukuthi ingane ngeke ngiphinde ngiyibone akazasho Angithi ngiyamuzwa. lo muntu Angithi ngiyamuzwa. uyazwa le emadlebeni uthi Ufuna ukuzongipenda nje ngebe umuntu omubi, wena kube kuyena obhedayo. wena ufuna ukuthi ngifuna ukubona ingane Ufuna lokho nje. Hlaleke denhle Aphathe Bese amaswidi. kufika umuntu kwafike Uphathe nengane amaswidi. nayi ingane uyidlalise bese ayithatha hambe naye ufuna lokho Kokani ingane iphathana esikoleni igibela ini ischool fees ufuna lokho yini na no ayangifuna kuyimanje kona uyazi ukuthi khona imali engayikhokhile esikoleni ukhala ngani wena kahle kuyimanje akazi ukuthi khona imali engayikhokhile ngikhala engane ngayo kuye kwingane yami ngingasayazi inhlobo nje ingane ibikini lasimanti kunephathi wawukuphi wena kunephathi kini lasimanti wawukuphi ngizothini mina uma wakho mama ezohlangana noma bethi ingane ayize kimi ngingazi awuyibonanga wena awuyibonanga okay yafika phela ingane ngayibona idlala nezinye ingane wathini wena ufuna ize kanjani ufuna izibhaliwe esikibheni ukuthi iza kuwena ke namhlanje iza kubani ingane yami kusho ukuthi kumele igibele o-freeway nje itanta yonke itanta uyasangana lo ufune ingane ize nami uyangihlanyela wena ubhorekile uyazi ubhorekile kuthina wena nje uyangihlanyela ufuna ukuzongibona ngibe umuntu wena omubi ayikho kahle into obusibizele yona ayikho into obuyifuna siyibizele lo sisi and yazibhuti wami ukuthi yini enye into engicasulayo ukuthi uLindo yasazi isimo sami sabazali bami ukuthi abazali bami ba divorce uyazi ukuthi ngaphathi abhlungu kanjani abazali bami sebengasekho ngangimtshela ngithi angifuni ingane yami idlule kulezi zinto engadlula kuye yena lo uyazi yena futhi enjalo usefuna ingane yami ukuthi ikhule ekhaya ngenabo abazali bobabili yona into oyifunayo yabo nje bafenye into yona into oyifunela ingane yakho le ufuna lo kanti ngiyakutshela ngithi enza into right ngiyakutshela enza into right bengahlali nawe ubuwenza nekhaleni kwami nawe bengikhona kuwe ini kanti yena ngifuna ukhona ngani ukuphuza uhamba nabangani bekumele ngimele leyo nto mina ngiyavuka ekseni ngihamba ngemsebenzini mangibuye emsebenzini kumele ngi-attend ingane kumele ngi-attend yini oyifunela ingane yahlanya le yini ayifunela ingane angathi ingane ehleli kubo nje wena uthi ingane yakhe ingane angithi uyafuna ukuthi ibe nabazali manje yina angixoshele yona endlela uyahlanya lo webhodi akayizwa yonke into esikhuluma la ukuba ile nhlobo lendoda akayifisayo empilweni yakhe usakuthanda yebo njengomuntu uyangihlanyela kodwa nje akasafuni ukuba bafa abantu bahlukana bethandana uyamthanda yebo kodwa akuphileki nawe buti ngoba ngumuntu ofisa usafisa ukuba nozi hayi angifuni ukuba nawe mina ngathi uyezwa ke ngifune kuba nje nawe uthanda impela kodwa nje ngifune kuba nawe kungisiza phi kuba nawe kungisiza phi ngoba kugcineni kulimala mina olimalayo kungisiza phi ngisafuna buti ukuthi ngibe nozangilindele uza nani ehlukile yini ehlukile ngempela yini ehlukile oza nani angithi buti angilinde nje ngikhulume nami yini ehlukile oza nayo hlulwe imibuzo simple ngithi mfowethu angithi niyazi ukuthi manje umama uyagonyuluka uthi sonke lesikhali bengekho happy kusho mina angasho kusho ukuthi kahle kusho ukuthi iphutha la likimi and kusho ukuthi kumele ngilungise lona bo ungazi sonke lesi sikhathi ukuthi khona la wrong khona uyaqala ukukutshela namhlanje
No uyaqala ukugonyula umama kanje. Ubuka sezokhihla isililo. Okay. Sengiyaqala ukutshela sikaze sikhulume ngento ozenzayo wena. Ngize ngincenga ngithi ngiyacela phela ngiyacela Lindo. Athi ngeke abangani. Ngeke ibandla. Webandla uzosala kanjalo nebandla lakho. Yabona ke ibandla le awukuthatha ulikuphelezela angithi bana ama Uber abangani bakho request kubona bakuphelezelene emthwalo enihambeni yobona ingane uye kusimoshela isikhathi intombazane ithi ayisakufuni awuzame enye indlela yokuphila mngani wami ngoba bekwazi ukuthi yabo manje futhi nje obusungisanganelile nje wangilathela amakhamera ngosayibona ngempela ingane indaba yami nawe soyise enkantolo hayi sisengeke phela soyise enkantolo lo ufuna ukufundisa abantu lo uyangihlanyela sizoya enkantolo uyangihlanyela wena uzongibukanisa neso kancane bafowesisi kwenzekile ke lokho kwamakhamera but egcineni kosuku umsulwa ngendlela engibuka ngayo umdedele mfethu mefuna ukubona ingane abona ingane ungalo ngengane kumngane nobula nje ukulwa ngengane angiyuli ngengane bhuti yami yazi inkinga ukuthi sekuyini manje sekuyisithunzi sasekhaya futhi manje sekumele ngisilwele njengoba selanda amakhamera nje what if ngasekhaya kwazi ukuthi ingane iyahlawulwa sekuyavela ke manje la ukuthi kanhle kahle ingane ayihlawuliwe sekuyavela isithunzi sasekhaya sekuthiwani ngesikhathi sasekhaya phela ngeke uze wakhe isithunzi sakini ngeke uze wakhe isithunzi sakini ngamanga nawe dadewethu ngeke uze wakhe isithunzi sakini ngamanga ma kwenzekile sakhe ungathini wena nje siye enkantolo wena nawe uzoyikhokha ngenkani i-child maintenance wena engasebenzi uzoyikhokha ngenkani uzobothwa wenze njani uzoyikhokha ngenkani ngoba futhi uyasangana asiboni isidingo mina dadewethu lo ngamfaka emsebenzini lo wadakwa waxoshwa 2 yemsebenzi wena ufunani bafowethu 2 yemsebenzi uyadaka uyaxoshwa ngithi ibandla bafo uzokondlela ibandla ingakhululeka bo child maintenance uzoyihlanganisa nebandla ukhokhe yini osoke wayenza futhi eqondile nje right awufuna ukufaka nasemsebenzini 2 times futhi mfowethu utshwala phambili utshwala phambili angiboni ukuthi incazelo ikhona ayiqinisile umama ngaxoshwa bayizamile ungifaka bese kuthiwe mina ngizwele lo wakubukwa nje abantu abangaphakathi bese vekuthiwa isixosha lo awungenza ngalutho no yabo njengoba esho ukuthi kwakuphuzekile ngifike emsebenzini hayi uqinisile yena kodwa vele emsebenzini umama ngani lezo nsukwane ngangiqalile ngisebenza kuzona ngimtshela ukuthi angikho hepha emsebenzini ngoba qilaza lapha mfowethu school out abafethu asithethe neningane egoduka igama lesho ihwayi mina igama le TV uhlanganyela wena bafethu uthini into nje asiyisebenzi ayikho into esingayikhuluma nalomuntu lo ayikho into uzogangela kuthina lo muntu lo yabona umuntu ozosanganela kuthina lo kahle kahle bafuna uzohlanyela kuthina nje lento ikhulumayo iyeke nje mfethu angifisi nje kuphinde kuze umuntu ayeka shiya kanjani mfethu siyabonga kakhulu asidibane lapha ngasekugcineni so sesizoyihlahlela kahle siyabonga kakhulu xebo uyazi khona into abantu abangayazi abantu bayahlukana bethandana uma sowubonile ukuthi lo muntu engiphila naye akayona lento engicabanga engangifisa ukuthi ngibe naye empilweni yami emntwini wesilisa noma emntwini wesifazane uyakwazi ukuthi ubuzizwe ukuthi ngiyamthanda kodwa ngoba akayona lento engiyifunayo angamukele ngivume ngithandaze uNkulunkulu ukuthi aqebule lento esenhlizweni ethanda yena ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqhubekele phambili nempilo ngoba uma uzohlala uzolimala kakhulu uzuluze nezinto ezithize ezibalekile nezigugu kuwena uma ngabe uzoqhubeka uhlale endaweni kodwa ububona ukuthi akufanele ngabe ngihleli la kule ndawo so ngiyabla ngiyakhona ngiyekuthenini udadewethu kunento enhle kakhulu akayenza uyabona ukuthi lolu hlobo lomuntu wesilisa olulazy ngalendlela akulona uhlobo lomuntu wesilisa ngemfisa empilweni yami uyaxebuka kuyena uyaphuma ngoba ziningi izinto asezenzile emzama empilweni efuna ukuthi akabe umuntu kodwa wesilisa enqaba enganqabi ngakho ukuthi uyamtshela ukuthi akafuni kodwa enqaba ngezenzo ngoba uma inkomo uyigweba uyisale yona ibuye ifuna ukuya le uyigweba uyisale wena ibuye iyale lento ithini ithi cha ake uyiyeke noma ungayiyekanga ake ulande ezinye inkomo zibe yiningi ukuze uzokwazi ukuthi ubuye nazo seziningi ngoba uma uzozama yona iyodwa angeke uzozuyinqoba so njengamanje sebaningi abantu abangenelele even umndeni wakhe uhlulekile uyena uma ngabe uhlula umndeni wakho umuntu ongaphandle bekadeni uzomhlula vele sekucacile sekusobala ukuthi uzomhlula naye so impilo ephilwa yilomlisa impilo kahle kahle engingayifisela ingane kamuntu
ngoba uWest ngokuthi uma ngabe setholwe sephutheni akakwazi ukwamukela ukuthi usephutheni ezehlise afunde ephutheni ngoba kahle kahle ukuvuma ukuthi usephutheni mawutshelwa ngephutho kulona kufunda ukuthi ngiyabona ukuthi ngisephutheni so isifundo sithi okuphe kumele ngikwenze kusasa ukuze leli phuthe engilenzile ngikwazi ukuthi ngiliqondise nomuntu ebengilenza kuyena angethemba ukuthi ngeke ngiphinde ngilenze kodwa uma ngabe utshelwa iphutha nawe futhi ubeka wakho amagama kuyakubonakala ngasengazi ukuthi awuzisoli futhi iphutha lakho awuliboni uyabona so isinqumo esithathwe intombazana ngiyasijabulela nanokuthi ke futhi okunye uma ngabe ufuna ukuyobona ingane yakho sokuhlukene noma wengane futhi uma wengane engafuni ukukhuluma nawe ngoba uyazi ukuthi usanteke ngawe enhlizweni sikuphi ilokhuzane likuphi iphutha uma ngabe uma wengane hamba uyobona ingane ekhaya yini ozofika uyenziwe ekhaya ngoba ubaba wengane uyaziwa ukuthi ubaba wengane akekho umuntu ongafuna ukukuphatha kambe phambi kwengane yakho uyizala ungamhlukumeza umzali umhlukumeza kuyona yonke indawo but ungamhlukumezeli phambi kwengane yakhe ngoba umhlukumeza phambi kwengane yakhe uyokuzonda forever even nengane futhi iyokuzonda forever igama lami nguThabiso Kacela uqubha amaqumbana